Dankie bafethu, welcome back to Nkuli Soccer. Ngicela ningakhohlwa uku-like and subscribe. Ngifuna ukukhuluma ngo-number 10 laphana beMamelodi Sundowns bafethu, abambalwa engike ngababona, even nalaba engingababonanga. Angazi ukuthi nina umuntu oyi-fan leMamelodi Sundowns ukuthi who's your favourite number 10 weMamelodi Sundowns, because ngikhumbula uTeko Modise recently, uLucas Ribeiro, noGaston Sirino naye wafika e-South Africa washisa kakhulu, and then khona uPapi Zothwane bafethu, and then ayi lo angizange ngimbone, uGodfrey Sapula ngizange ngimbone, uRoger Fetumba ngizange ngimbone, angibazi la bantu. But uRoger Fetumba, when I was young bengilizwa igama lakhona, but angikaze ngambona edlala. USapula I think ngike ngambona kancane bafowethu, but yeah, yibo number 10 beMamelodi Sundowns overall bafowethu. But nengike ngababona obvious creatively, I think uLucas Ribeiro bafowethu is possibly the best number 10 in terms of skill ne-flair ne-contribution ne-aggression yakhe kuya phambili. Abeka super talented kakhulu ebholeni lase-South Africa. I mean, ama-stats even wakhe bafowethu, ngiyazi ukuthi mina ibhola angilijaji ngama-stats, ngilijaja based ukuthi wena mawulibambile ngikubona kula ngikujaja khona. But uLucas Ribeiro mebamba ibhola u-create something out of nothing, uya-assist, uyakora, uyaphambili, uyalwa. But-ke umuntu owangenza, the guy that made me fall in love with football, uTeko Modise. I mean, i-flair yakhe, especially laphana ku-Orlando Pirates. IMamelodi Sundowns ithole uTeko Modise lo sekayi-hold, like seka-more central, akasayi phambili kakhulu, sekayi just i-good pass of the ball, seka-more matured, akasagijimi. uTeko Modise wayegijima and used to take players on, abashiye baba, wayehlupha kakhulu. But lo weMamelodi Sundowns azange ahluphe kakhulu uTeko Modise, to be fair, was just more matured manje, ashaya amaphasi lapho nalapho, speed bekangasasisebenzisi kakhulu, just besebenzisa i-intelligence yakhe overall kuMamelodi Sundowns. And sikhumbule ukuthi kuMamelodi Sundowns kula aqala khona ukuwina izinto uTeko Modise bafowethu. And he was not like highly influential kuMamelodi Sundowns, to be fair. Even naku-CAF Champions League, I remember amanye amagame bekangawadlali laphana. But khona la besebamfaka khona njengoba uTeko Modise or ukuholda igame or ukubhalansa, ukudictate i-tempo of the game. And sikhumbule ukuthi noPitso Mosimane kuke kwaba ne-back and forth, mhlawumbe i-star power, izinto ezinjalo. But yeah, he was not the Teko Modise that I fell in love with lo waku-Orlando Pirates. But yeah, still uGeneral madoda, hayi izinja. And then uGaston Sirino introduction yakhe ku-South African football, obvious walandwa iMamelodi Sundowns. Udlale kuMamelodi Sundowns from 2019 to 2024. Naye i-contribution yakhe kuMamelodi Sundowns bafethu important kakhulu laphana. I mean, yo, yabona lo muntu masimbukela, mangimbukela mina laphana kuMamelodi Sundowns ngimbona wayehlupha bafowethu. Yabona i-peak of uGaston Sirino masimbona kuMamelodi Sundowns under uPitso Mosimane. And that the way asayinwa ngakhona, man, he was not supposed to be ku-South African football. Babe-scout elinye i-player but bambona laphana, guess what? Wenze ey'bukwayo. And kuMamelodi Sundowns wine ama-league ama-multiple, wine i-knockout. So uwine nje ama-cup competitions amaningi kakhulu laphana kuMamelodi Sundowns. I-contribution yakhe overall, I mean, is second to none. And u-versatile uGaston Sirino, ukwazi ukudlala ku-attacking midfielder, ukwazi ukudlala ku-right wing, left wing. Noma ungambeka kuphi uGaston Sirino uzokudelivela, uzokuphefomela. That is why i-Kaizer Chiefs mayithola i-opportunity ukuthi imsayine uGaston Sirino azange i-hesitate bafowethu, ivele yagijima. And bese sibona, siyabona ukuthi uGaston Sirino seyakhula. Kaizer Chiefs bamsayina nangakhe, was 33 or so lapho nje. But-ke they didn't hesitate because of bayazi ukuthi overall egamini bafowethu ulethani uGaston Sirino, super super exciting umdlali kuMamelodi Sundowns. KuMamelodi Sundowns bafethu udlala amagame ayi-202, kore 41 goals, 44 assist. Kusho ukuthi kuMamelodi Sundowns ucontribute amagoli awungaki? Awu-85 overall bafethu, direct from yena, cabanga. So influence yakhe kuMamelodi Sundowns ngeke ibe close to le yaku-Kaizer Chiefs. Kaizer Chiefs udlale, uyadlala, I think so far Kaizer Chiefs udlala amagame ayi-37, washaya 5 goals na-7 assist. Obvious uyakhula, is becoming, i-engine yakhe ayisafani than i-introduction yakhe yakuMamelodi Sundowns. That is why singaboni, there's nothing much really esiyibonayo ngaye laphana uGaston Sirino ku-Kaizer Chiefs in terms of amagoli nama-assist. Ngisho that side siyamazi ukuthi u-talented nokuba talented bafethu, lokho ngeke sikuphike, but he is lacking just that thing besiyibona kuMamelodi Sundowns. But what a player kuMamelodi Sundowns. Contribution yakhe, is one of the best players. I've watched mina, bafethu, ebholeni overall. Ukumbukela uGaston Sirino, I mean, it's second to none, one of the best I've seen overall. And then uPapi Zothwane, I didn't see much of him, but ngiyazi ukuthi waye-attacking midfielder laphana for iMamelodi Sundowns, kula aduma khona kakhulu. Ibhola nje bekadlala, maningi ama-player am-rate high. Ngibone no ubani lo mjida lo wayedlala ibhola, athanda i-flair overall, uZongo, ekhuluma ngaye ethi uPapi Zothwane is even better than uTeko Modise. Cabanga, bafethu. But yeah, it's you ngeke phela simphikise, wabukela ibhola the way alibukela ngakhona umfethu yena. At the same time wabona ukuthi usibani bani udlala kanjani, usibani bani udlala kanjani, uzokhethela ukuthi ubani o-better and greater than omunye umuntu. But yeah, uPapi Zothwane was highly influential, a good, bekakwazi ukuli-protect. The time mina ngimbukela, I think bekuyi-last years of i-career yakhe, bafethu. Even I think, yes, ku-Golden Arrows la bengingambona khona kakhulu. Yes, Golden Arrows la ngambona khona kakhulu, sengiyakhumbula. He was very good, like bekakwazi uku-protect ibhola, akwazi ukuli-hold-a, like enza izinto zenzeka, a-dictate everything laphana inside the field of play. Was super comfortable on the ball, like wayengazifihli. Khona ama-player uma uwabukele, bafethu, ayafihla wona, uyabona ukuthi hayibo, lo muntu lo ayikho-ke indaba yakhe, uyazifihla, akabonakali nokubonakala. Yes, so I think I was very young when I was introduced to i-football, by the way. Golden Arrows ngambona kancane, then waya kuma-Mamelodi Sundowns, then ku-Bloemfontein Celtic. Yeah, I think bona ku-Bloemfontein Celtic uke waba khona lapho nje. But yeah, what a player, what a player. Yibo o-number 10 beMamelodi Sundowns. I wish ngabe ngambona, bafethu, ulo uGodfrey Sapula. I don't know much about him, angifuni ukuqamba amanga, bafethu. No-Roger Fetumba. Ngikhule, I think bekuney'ngoma zaka-Roger Fetumba as young, as ingane encane ngingakangeni nesikole, bengilizwa le gama leli, kusho ukuthi wayeyi-problem naye, but I didn't see him. Hhayi, qamba amanga ngeke ungisize ngalutho, bafethu. I didn't see the guy at all. At least-ke kuthiwa ngambona ukuthi wayenzani, bengizokwazi ukumjaja from lapho, but ngizomjaja kanjani umuntu engingakaze ngimbone edlala? But yeah, mina my favourite overall would be uTeko Modise. I think uTeko Modise ngimthanda more than bonke o-number 10 abake badlala kuma-Mamelodi Sundowns, but ngimthanda based on i-performance yakhe ku-Orlando Pirates because ngimbonile. But in terms of i-contribution, akekho, bafowethu, for uLucas Ribeiro, hhayi, akekho. Lucas Ribeiro udlale 2 years nje kuphela laphana kuma-Mamelodi Sundowns, but influence yakhe yo, influence yakhe, une-influence ngathi udlale kuma-Mamelodi Sundowns 5 years or 7 years, kanti no, udlale 2 years nje kuphela, wazihambela umfowethu. And then u-contribute 37 goals in 2 years. Uke wayizwa leyo in recent years futhi. And lo muntu, sikhumbule ukuthi akusi-striker lo, bafowethu, akusi-striker nje, udlalela i-different position, not i-striker, u-attack, u-number 10, a creative midfielder, but he is able to outscore even i-striker. Hhayi hhayi, urulile ibhola lase-South Africa uLucas Ribeiro. Danko, bafethu, ngicela ningakhohlwa uku-like and subscribe.